Sanibonani, igama lami ngu-Asanda Chamane. Welcome to my new channel or welcome to my channel. Namhlanje ngizokhuluma ngetophiki engavamile ukuthi kuxoxwe ngayo la ku-YouTube, okuphathwa ikhanda elingapheli. Noma ungaphuza amaphilisi, ngingafela ikuphathe namhlanje uphuza amaphilisi liphinde libuye. Namhlanje sokhuluma ngokuthi lelo khanda libangwa yini. Isikhathi esiningi leli khanda liphatha kakhulukazi abantu abasuke behlushwa imimoya kanje. And isikhathi esijwayele ukuphatha ngalo leli khanda leli, mangabe umuntu kakhulukazi osafunda isikole, lijwayele ukufika mangabe uhleli eklasini, utholukuthi kuyafundwa, ubhala ama-notes noma uthisha uyakhuluma. Ziningi-ke iy'ndlela leli khanda ezikuphatha ngalo, abanye baphatha ngendlela engafani. Utholukuthi omunye lizomphatha limshaye phezulu, mhlampe ngasehlangothini ngakwesokunxele noma nga-left, lize ligwaze ngehle. Omunye utholukuthi lizomphatha lishaye phezulu, liqhamuke ohlangothini la-right, utholukuthi lihlangene nokugwaza, utholukuthi ligwaza ihlo. Uma ngabe likuphatha utholukuthi likushaya ngasesayidini la-left, utholukuthi nehle ligwaza ihlo la-left. Isikhathi esiningi usuke ubangwa idalwa kakhulukazi zakomalume. Uma ngabe likuphatha likuhlaba liba buhlungu ngasesayidini la-right, utholukuthi nehle eligwazayo kuba ihlo langa-right, nakhona usuke ubangwa idalwa zakini kubo kababa wakho. Usually nje i-cause yekhanda elingapheli so kuwukuthi ubangwa idalwa noma unenkinga yesibongo. It's either uhlela esibongweni esi-wrong noma usebenzisa isibongo okuyisona sona, okanye awukaze washiselwa impepho kini wabika ukuthi nangu umntwana kasibanibani ozaleke ngale ndlela kanje kanje. That's the main cause of ikhanda elingapheli. And liningi-ke izinto eziba umthelela omumbi obangwa yilona leli khanda. Uma ngabe uhleli wedwa liyaqhamuka leli khanda likuphethe. Uma ngabe utholukuthi nje mhlampe wenza into ebalulekile empilweni yakho noma khona iy'nqumo okumele uy'thathe, liyaqhamuka leli khanda likuphethe. Sike sithi umfundi uzama ukustadisha, liyakuphatha futhi lijwayele ukuba buhlungu la emasayidini, ligwaze nasemahlweni. Uma ngabe nje uthi wenza into ebalulekile empilweni yakho, lizoqhamuka leli khanda likuphathe. So ukuthi ungalilapha kanjani-ke leli khanda elingapheli, usually ayikho enye indlela engakusiza ukuthi uzame uku-check-isisa ukuthi isona kuyisiphi isibongo okumele abe uyasisebenzisa, noma uzame ukwenza i-follow up ukuthi awukhona umbango okhona phezu kwempilo yakho, cause alipheli. Ngisho ungazama maphi amaphilisi, ungathatha amaphilisi namhlanje liyeke, nangakusasa liphinde livuke. Futhi isikhathi esiningi likuphatha nje ngey'khathi zantambama la ilanga seliphola khona, noma mabe ubhizi utholukuthi usesikoleni. Mawukuthi umuntu osebenzayo, uma usemsebenzini lizoqhamuka likuphathe. Ngiyabonga kakhulu guys. Isihloko sanamhlanje besikhuluma ngokuphathwa ikhanda elingapheli ukuthi libangwa yini. In short, ikhanda elingapheli libangwa umbango wey'dalwa zakho noma zakini komalume wakho noma ekhaya kobaba wakho, noma libangwa ukuthi usebenzisa isibongo esi-wrong. Ngiyabonga, sohlangana kwividiyo elandelayo. Igama lami ngu-Asanda.